Makhosi. Makhosi, sondela gogo. Bonke labantu abagcwele la abazanga kumina baze kuwena. So kufanele uyikhulumele. Ngezwe ngami bezwe ngawe. Ngishilo ngathi ungalisabi izwi lakho. Ngoba sila namhlanje ngoba mina elami izwi angilisabi. Ikhanda likhulu, izwi likhulu, ngqondo inkulu, ngiyasebenza, ngiyamemeza, uyabo lonto. Ungazulisaba izwi lakho sesi. Don't. Ngeke ufike endawo empilweni mawusaba izwi lakho. Sanibonani. Ngisukuma nokubingelela nikhuluma naye uMakhosi Shelembe eqhudeni enquthu kuward 1 angisukumi nalutho ngisukuma nokubonga kakhulu kwimbokodwe ngibonge konke okuhle ningenzele khona. Ngibonge kubo bonke abathe balula isandla nabathe basukuma bangisukumela baze bafika la sikhona. Ngoba ngenkathi usuku uphuma kini uvalelisa uthi uyabuya uthi uyakuyi-baby shower kaMakhosi. Ngiyayibuza ukuthi konke lokho ngoba ngunamba bani. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyamazi ukhona uyaphila. Konke enikwenzayo angakuhlakanipha kwenu. Kepha ubukhulu baNkulunkulu nomzima engidlule kubona abaningi bajabula. Kodwa kuthe gcine kubo bonke abathe bangeseka. Ngibonge nakusisi uNcumisa othe wangilanda ekhaya nokuba ngize ngibe lana. Ngiyacela uNkulunkulu azangikhanyisele nakuwo wonke amaphupho ami enginawo okuyikhama nje sebuye emqondweni wami ngenxa yomzima engidlule kubona. Ngibonge kubo bonke engibabonayo nengibaziyo ubaba uMselegu. Ngiyabonga naye kungisukumela wazafika lana. Ngibonge nomamkhulu akahamba naye. Ngibonge kakhulu, ngiyanithanda kakhulu nize ningapheli amandla. Ngiyabonga kakhulu kukho konke eningenzele khona. uNkulunkulu azanandisele. Ngiyabonga kakhulu. Animshayeleni izandla. Ekseni namhlanje masikhuluma bengingasho ukuthi uzokwenza lokho aqeda ukwenza. Ubesaba. Ubesaba kakhulu. Ubesaba. You know.